Bumemeza usorry. Igama lami ngu-Amile, angiyena nje usorry. Okay. Yabona this moment esimashile besana ujike nje yami. Yabo le energy akunika yona like isimashile jika. Fimi. Baba hey mfethu, hey mfethu approach kanjani thekeni uthi mfethu. Hayi niki isimashile siyazi ukuthi lo uzongishela mfethu. Ngiyakuthanda. Hayi indaba ungakaze ungibize njengosipikile bizinaleti. We hayi. Kumele uma ngibiza uthi Luyanda mama. Luyanda mama. Ngisho-ke ke Ngikuthanda mama. Thana Luyanda. Uzithini ma? Sondelana. Uzobafaka isiyalo. Size isiyalo sa blade. Sithando sami. Woza sidade njengabelungu. Okay, boss. Ngakhani. Yo, isidumo mfethu ngibamba manje mfethu. What's going on, you guys? So, let's pass back again on another exciting reaction video. So today we'll be checking out our Fantasy Boys episode 1 season 2. Hey man, they're back. Shout out to Sanele Nkosinathi for this amazing episode. But before, please guys, don't forget to smash the like and subscribe button to my channel. Let's get this channel to 3,000 subscribers. Let's Studio. Amile mama. Musukhala mama. Andali, andali. Leso dot machine. Yazi machine. Mfethu umshayi mfethu cabana nama-fighter awaluzile mfethu ebelinde oQueen. Zithini ngawe Nick? Sorry, I'm sorry. Ngiphazamisa. Hayi, awungiphazamisi. Singakhuluma. Ngibona ungayibambi ifoni. Bengicansi mhlawumbe busy. Hayi, angikho busy. Alright. Ayi bengiku-check-a nje. Bengifuna ukwazi ukuthi right yini. Hayi. Ngiyabonga uku-check-a. Wena right? Nami ngi-right. Hayi. Kuhle. Sazobonana ngani kusasa? Ya, sazobonana. Ngo-2 wami. And please mshayi, cela ungafiki late. Ngiyasaba ukuma ngedwa lapha ekhaya. Hayi ungasabi. Uzothi ufika nje ngoba sengikulindile. And kusasa ngesikuthenga ukudla. Ngiphekile. Ngipheke ujeqe, ubhontshisi nenyama. Ngifuna uzwe isandla sami ukuthi simnandi kanjani. Ngifuna uzwe future wife wakho ukuthi pheka kamnandi kanjani. Ya ne? Future wife imali kanti senibuyelene yini like abindlela akudampa ngayo umshaye no and all that like Nenzalana mina mfethu ngikhona mina. Hey ngadlala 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 ngadlala. Sinamona mshayi Nokunye mfethu. mshayi. Uma impahla engcolile ngayiletha kuwashela. Sangano wena Ngizokwashela lo. emsebenzini. Hayi msangano nje lo. Ngeke nje mina intombi yami ingiwashele ingubo zami ayibo sesishadile sesibadala yini ayi ayimancane uyomtshela nje mina mfethu. Thank you for the offer but I will pass. You feel me? Like khululeka nje mfethu. Hawu, ngaze nganenhlanhla. Ungabe ngigeze ngami. Hayi, futhi ugeze ngawo-ke la manzi aphinki. Phela noma ngikwenzela into ave ngikhuthala. Hayi, kade ngebhadi anginazo impahla engcolile. Futhi angifuni ukuze sikuqhatha noma wakho. Angifuni ukumbona omuhle ukuthi washe impahla zami lapho. Cha kanti ume serious. La sembona manje usuka ukuthi ume serious. But sometimes ume ngayisholo nje lokho just ukuthi nje uyasho nje just for fun. You feel me? Kanti userious umbuso eshintsha ngisho ubuso adabukisa. Omuhle ukuthi washe impahla zami. Kodwa mfethu ngayiwashe zami amile momo. Ngadlala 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 ngadlala. Oh, okay, ngiyakuzwa. Hayi, siyobonana kusasa. Okay, ulale kahle masipala. Nawe ulale kahle masipala. Amile momo. Musikhala momo. Ngakhali momo. Sorry. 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 Hawu Amile mfethu, sengaze ngigijime kangaka ungizibelani ngempela? Uzitshe mina? Ngikuzibe nini mina? Hawu mfethu, kade ngikumemeza nje. Ayi, bungamemezi mina. Bumemeza usorry. Igama lami ngu-Amile, angiyena nje usorry. Okay. Yabona this moment esimashile besana ujike nje yami. Yabo le energy akunika yona like isimashile thika. You feel me? Ngeke mfethu ngimemeze mangithi sorry ungaphenduki mase ngifika kwenu usuyathetha. Ku sorry mina. Yekela. Like yekela yekela. Usaba mntami ngeke ilo into yakho ngeke ilunge bra wami yeka. Ngiyamtshela ukuthi hayi yekela yabo le mduba yekela. Yabo amayibomi nje mfethu. Ngiyaxolisa ngokumemeza. Ubungamemezi mina. Bumemeza usorry. Kodwa uma uthi bumemeza mina, ungaphindi yenze leyo nto. Amile, ngiyaxolisa. Wehe. Ufana uxolisa njani? Ngithathe nje serious. Mana-ke Amile, manje ufuna ngenze njani? Ngingaxolisi? Ayi ayi ayi. Umfana ungawazi nje uyithathela iy'nquma ngimthathe serious. Ubuza Hayi okay-ke Amile, angixolisi. Ha? Awuxolisi? Umthetho wakho wena abantu besifazane awubahloniphi. Uvele ubamemeze nje noma kanjani. Ayazini Amile mfethu, vele uyeke ngoba Bona manje ngisuke kahle. bona manje uthi me Umthetho wakho wena abantu besifazane awubahloniphi. Uvele ubamemeze nje noma kanjani. Ayazi nami mfethu, vele uyeke ngoba ngithi mina ngizokushela kahle nomoya onokuthula, wena ubhizi wenzani, uyangisanganela. Vele uyeke. Hayi bo. Ngithi ngizokushela ngomoya onokuthula. Yazi abafana basile emakhanda. Hayi, ungasho ukuthi abafana, ngithi lo mfana lo. Oh God, please. Ngangisheli. Ngangisheli Nkosi yami. Ama hey mfethu, hey mfethu, approach kanjani thekeni uthi mfethu? Like nigga, simashile, siyazi ukuthi lo uzongishela mfethu. Like hamba kahle mfethu. Yabo ube ne confident in you, feel me? Ama hamba kanje. Oh God, please. Ngangisheli. Ngangisheli Nkosi yami. Kancane nje Amina, kancane. Before uqale nje ukukhuluma. Uzongishela yebo noma cha? Eish. Engathi uthanda ukubanzi umbuzo. Phendula uthini ke la? Kodwa Uzongishela noma cha, sitheni uzomqonda uzoshela, phendula uthini? Mhlawumbe ngingaphendula ngithi sorry uphoza kakhulu. Ba mina ngingaphendula ngithi cha, ngizizwe kushela, ngifuna ukwazi kangcono, ngifuna ukuthi mengathanda sazane kangcono. Noma uma kancane umbuzo wakho ngathini? Angazi fana, to be honest. Ngazi ngivele ngibhekana nalesimo lesi ngoba uma ngizo approach intombazana ngijampise mina mfethu. Boliyona. Ngifike nje kuyona thekeni, mfethu right. Ibuzela noma uba mfethu umuntu ongamazi, asenhla theni qhamuke umgaqo la phezulu. Ngithi mfethu right. Sacubuza amazi uJack. Hawu Jack, ayangima, ayangimazi uJack. Hawu mfethu ngazi ukuthi uhlala ngala, kade uhlala ngakephi yabo na sizosho ukuthi oh hlala ngawo sazi ngaqala ukukubona mfethu ngathi uba igama. Boliyona. Amana mfethu ufika mfethu usuyiveza uthi ngizokushela. Ngathi yena hlakaniphile emaKruger like ibani awe nani. Okay, xolisa ukuphoza mfethu. Kancane nje Amina. Just fact. Before nigga. uqale nje ukukhuluma. Uzongishela yebo noma cha? Eish. Engathi uthanda ukubanzi umbuzo wakho. Kodwa ngoba khona lapho uthi magome, ngicela nje ngiphe inamba yakho kuphela. Okay, ungayithatha inamba. Kodwa ungangifoneli manje. Ungifonele ebusuku. Hayi ayikho inkinga, ungajabula. Hayi okay ke, khipha ifoni ngisho inamba. Kalula kanjalo. Ah, this is 071. suspicious, dog. 234 234 071 071 234 234 56 56 78. 78. Ngiyabonga Amina. 0712345678. Don't tell me this nigga fall for this. Like, come on. Come on, my nigga. You way smarter than you should better do ibhala phansi dog. Like, noma mhlawumbe mina oze wrong like sibo 071 071 234 234 56 56 78. 78. Ngiyabonga Amina. Hambe kahle. Oh, diro te udito 34. Bafana idomi yazi. Ujabulela u-0712345678. Bafuna abanye abafana mina. It's only Mshai that I want. Noma mina nginamile mama. Kiyadlala dlala dlala. Wafuthi uphatha ubhakama esikole. Shuthi kahle kahle mina nawe we are meant to be, you feel me? I mean, ngane kulanda ke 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 just umprovela angeke ngenze leyo nto. Ya ne. Ayikhona insizwa mshaya. Insizwa. Uthi insizwa mshayi. Insizwa. Gangster love, uyangithanda ngempela nje kodwa. Sekusukile. Sekwenze njani manje? Phendula umbuzo gangster love, uyangithanda kodwa? Uyazi nje ukuthi ngiyakuthanda. Pho indaba ungakaze ungibize njengoSipikile bizinaledi. We, hayi. Kumele uma ngibiza uthi Luyanda mama. Luyanda mama. Ngisho-ke Ngikuthanda, gangster love. mama. Thana Luyanda mama. Ngeke ngiyenze leyo nto. Gangster Danko. love, uma ungithanda ngempela uzoyisho leyo nto, ngiyakucela. Ngithe ngeke ngiyenze leyo nto. Okay-ke, ngicela usho noma ikanye. Ngiyakuthembisa ngiphinde ngikucele. Ngiyakucela. Luyanda mama. Ngiyakucela gangster love. Ngiyakucela please. Namanje safaka plastic ekhanda bafethu like serious ngempela. Khuluma. Mpoza yami, abaningi bathi abasabuyi and ngithe uma ngizama ukubaphoqa bathi imvumo bayinikwe uwena. Uwena othe bengenza noma yini, abasaphoqelekile ukuba i-plastic gang. Ah, phela bengaqamba amanga, baqinisile. Imvumo bayithole kumina and ngiyakuphinda lokho futhi. I-plastic gang akusiyona eyami ngedwa, sekuyithi i-plastic gang. Uma umuntu efuna ukuphilisana nathi, kumele aphilisane nathi ngoba nakho ethanda. Okunye Mpoza yami, amarodo nawo siwabonile. Manje sibafice behlele endlini labafana ongabafuni, ababhema ihabhu nensangu. Unamanga, bebhema nabo. Noma ngingabonanga Mpoza yami, kodwa ngine-sure nabo bebebhema. Ngeke behlale endlini ekubhenyelwa kuyona bona bengabhemi. Yaze bafana badonsa ngendlebe, ngabatshela kahle ukuthi uma ngathola ukuthi bafaka abanye abantu kulo doti wabo bazo. Ah, ngisho noma kuthiwa kusabanganani mina shini lami ngeke ungibize kanje. Hayi ngeke fana. Mfethu isinda imfethu cozi la oh sks kancane. Mama uzothi hayi futhi. Sorry to inhlaba but hayi ngeke fana. Ngeke khehla ngeke ngeke. Plastic gang, kunalo mfana la emphakathini okuthiwa umJ, obhizi uxeshana nentsha ey'dakamizweni. Ngikhuluma ngontanga yethu, ozakwethu, abantu abangangathi ubadlisa lamapayipi abo laba nensangu. Ngizamile ukumkhuza kodwa kuyacaca ukuthi angizwanga, and ngizwa sekuthiwa ufake namarodo kulo doti wabo. Manje-ke bengifuna ukuzwa ngani plastic gang, siyenze njani le ndaba? Hayi mina ngithi akashawe. Akashawe. Akukho okunye. Akashawe, akashawe. Akashawe. Plastic gang, ukubashaya cha. Hey, hey, like to be honest, yabo ama background music ayighost manje. W like can't lie, shayiwe inkosi nuts. Shawe. Akukho okunye. Akashawe, akashawe. Akashawe. Plastic gang, ukubashaya cha. Uma ngithi kulo nyaka angifuni sishaye bantu, so ngiqinisile. Le plastic gang enodlame nolaka, i-plastic gang okwi-past leyo. Manje ngifuna sibe usizo emphakathini. Lethu senze njani ngalolu daba? Athi ngadideka kancane. Uma uthi ngeke sisabashaya abantu, uchaza ukuthi ngisho besidelela nje sothula nje ngeke sibashaye. Like kuyadependa phela mfethu wabhayiza na. Kuyadependa kwi-situation you feel me? Like uma i-situation ithi asibashaye labantu, obvious obashaye. You know what I'm saying? Kodwa uma kuyi-situation esingahlala phansi khulunywe njengabantu Understandwane, xolelane, like yabo leyo manje njalo nje yaliwa yomancane nigga lami. You feel me? Mawuthi ngesabashaya abantu uchaza ukuthi ngisho besidelela nje sothula nje ngeke sibashaye. Plastic Gang. Engikushoyo mina ukuthi kumele sikwazi ukuxazulula iy'nkinga zethu ngaphandle kokuba violent. Into ekumele siyenze njengamanje ukuthi siqhamuke nesixazululo. Lofana kusobala ukuthi ngithatha kancane. And mithatha mina kancane. Esho ukuthi nani plastic gang ngithatha kancane. Facts. So senze njani-ke ngayo? Thina phoza yami sazi ukuthi umuntu uma ebheda uyashawa. Safundiswa wena lokho. And thina sidida manje musuthi abantu kuzomele singabashayi. It's called maturing, my nigga. Ukukhula ngokomqondo. You feel me? Just because into wawuyenza kudala or wawu influence doesn't mean ukuthi akumele ushintshe. Like uma wawubhema uhlala nabantu ababhedayo, mase phela futhi kumele ushintshe nawe, uyibone ukuthi mfethu impilo yami fucked up, kumele ngishintsha shintsha, dog. Like ungabi nendaba ukuthi abasebenzi kuthatha kancane or bazokukhuluma kanjani. Like ususu-matured, usumdala, usugulile ngomqondo. Like there's nothing they can do, you feel me? Nami ngathi Thina phoza yami sazi ukuthi umuntu uma ebheda uyashawa. Safundiswa wena lokho. And thina sidida manje musuthi abantu kuzomele singabashayi. Nami ngajoyina i-plastic gang ngoba ngazi ukuthi iyahlonishwa futhi iyasatsha. Kusobala ukuthi nomfana uqhubeka kona ukusidelela nje, ukusithatha kancane. Akahloniphi lo muntu lo. Lady, ucabanga ukuthi senza kanjani? Kuzomele bajeze. Ukuthi kanjani nabangazi, kodwa bona kuzomele bajeze. Nawe gangster love uzomela ujeze ngoba ufuna ungibiza njengosipikile bizinaleti. Awufuni ukuthi luyanda mama. Luyanda mama. Ngamnaki lo. Ngiyam-understanda mina. Hayi manje uzothi ungamnaki lo, uyahlanya vele. Yabo. Ngamnaki lo. Ngiyam-understanda mina. Yabo leyo nto ya-rhyme. Abanye they will see him. Abanye they will wish to see him. Yazi ukuthi ngakho. Plastic Gang. Kuzomele simvakashele mfana lo. Okukhulu ukushesha. Asambe. Yo, ay, washayekile. Speaks ntwana. Cela uwazi ukuthi angisoze ngakujikela ntwana. Noma bengathi ekhaya ngiyeke ukuhlala nawe ntwana. But still ntwana ngeke ngiyeke ukuhlala nawe ntwana. Nami ntwana yami. Manje mase nibambana sathi nizoqa sathi nizoqawulana manje. Like kwenzakalani nigga, like Soze ngayenza into enziwa uThimoni. Ngisoze ngayenza ntwana. Wenzeni manje uThimoni? Sethwasa ama-bad influencer ntwana. Uyacabanga? Aha, asibhedele abantu bayathimoni. Asibhedele. Asikho asikho wrong ntwana. Asikho wrong ntwana. Asikho wrong thina ntwana. Asikho wrong. Iyona ndlela le. Wafuna ukuba khule ingane. Iyona ndlela le ntwana. Athi sesikhulile manje ntwana. Manje ubheme sengathi ufuna uba cool ey'nganeni. Like, well, what do you mean by that, nigga? You feel me? Like simele ishintshe manje nathekile. Iyona ndlela le ntwana. Nayenzi leyo nto. Athi sesikhulile manje ntwana. Thimoni uzoyisola bese siphethe ingane. Uzoyisola, uzoyisola ntwana. Yabo mase sikhula ntwana. Uzoyisola, uzoyisola mase sikhula ntwana, uzoyisola. Inkinga phela wena, inkinga. Angithi nje ntwana yami uyayiphatha ingane shosho. Showcase ntwana yami. Mana-ke mfethu nje ngibuze mfethu. Manje nalo mjito uyayibamba ingane? Hayi bo. Ufuna ukuthini lo mjito? Mana-ke mfethu ngibuze. Wenza ngani ngoba ubukeke njengomuntu omuhle yabo? Mfethu, uchaza ukuthi mfethu umubi, awubukeki njengomuntu omuhle mfethu. Ya, uqinisile uStix. Phela mina ngcono kabi kunawe. Asingcono mfana. Like seriously. Yo, what did my guy do now, eh? One him roster. What did my guy do now, eh? One him roster. Nila FMJ. La yazi sometimes ngixakeke mfethu. Lana ubona umjida mfethu omubi mfethu omubi mfethu ehamba nomunye uQueen. Eyibuza ukuthi wenzala. Uzisola ukuthi umjida ushaya umutha da mhlawumbe umnandi asemagameni abamba leyo nto or mhlawumbe umnandi ephayithini intombazane yabo iyayispoiler. Yabo leyo nje ziningi mfethu izinto kumele uy'consider like you feel me? Did my guy do now, eh? One him roster. Hayi kanikhululekani bafana. Yabo lo mbuso nayiqeda ingane. Ugadla kabi ushiqi. Phethe mina umJ. Ah, kodwa MJ nje ayami. Ah, mina MJ ngivume wena mfethu. Uyasiphilela mfethu. Ngiyaphakamisa mina mfethu. Ah, khululeka ntwana yami. Yabo uma siphethe mina, phethe inja yokugcina. And futhi ungasabi plastic gang, amanzi amancane la, amanzi amancane. Brown. Yabo futhi nofana 2 billion. Lilodwa ilanga bu. Zomsakaza ngenkulu impama. Hayi ya, msakaza. Ah, msakaza. Msakaza. Bayamwinda. Yabamba indlela ababuka la kayo bathi hayi uthini manje lo mjida simkhuze. Hayi uthi simwayinda. Ngenkulu impama. Hayi ya, msakaza. Ah, msakaza. Enkulu msakaza. Indlela abafunda kade abafundana ngayo umqondo mfethu yabamba uthi awolithule kade yazwana. Kade yazwana. Amanzi amancane la, amanzi amancane. Brown. Yabo futhi nofana 2 billion. Lilodwa ilanga bu. Zomsakaza ngenkulu impama. Hayi ya, msakaza. Ah, msakaza. Enkulu futhi ah msakaza. Ah, msakaza. Utshela mina ukuthi ngenze ngempilo yami. Ah, uyangijwayela. Ngeke ngizwe intwana encane mina. Ya, ngokuzwe ngayo. Ngeke. Ya. Okuncane uzwe ngayo. MJ nje ayami. Mina ngivume wena mina mfethu. Yabo indlela wangamukela ngayo mfethu. Ah, uyangiphilela mina lova. Hayi mfethu. Uyakuphilela noma uyakubulala? Hayi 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 Kusnasa ishayiwe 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 I can't lie. After I don't know how many months, 6 months if I'm not mistaken. Ayishayiwe fun, can't lie dog. Definitely worth waiting. Can't lie. Uyakubulala. Shaya impama phela. Awufethu nabo mfethu laba mfethu abasapress ngani hawu nangu utheza umhlaba ngempama. Usefikile mshaye phela. Ey mina ey mfethu ey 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 yabo ey mfethu. So ngithanda le party party yesipiliyoni nginamnandi ngina sorry sorry nginamnandi mfethu. Uyakuphilela noma uyakubulala? Hayi. Ingamathupha ndoda ithini relax. Ngikhulumile nawe last week. Wangithembisa ukuthi ngiyophinda ufake abanye abantu kulo dodo wenza la. Umama wakaMhlongo ufike qathatha la endlini ezolanda ingane yakhe. Wena ubhizi uyifunza idakamizwa. Angibabizi, ibona abayizelayo. Angifaki muntu mina. Sekushintshile ukhuluma eh. Ha? Speak ngikhulume nawe kahle. Wangithembisa ukuthi lokutoti wenza la endlini uzoyeka. Sipilo Mpoza yami, asizelanga thina la. Ithuba wena manje. Pressani phela mfethu. Awona engabibona bapressa MJ mfethu uthi hawu mfethu utheze umhlaba impama mfethu nawe usefaka bafethu napa bafethu. Zikushube mfethu bemnandi. Wena Bamba leyo. khuze kokugcina namhlanje. Mengaphinde ngathola ukuthi Inkinga ifike iqale lapho. Uthi uvele ukhulume noma kanjani lapho. Awungiceli. Cifa usekho wena mani. Funa umncengo. Soncenga inyuku. Ya, bamshilo nomafikizolo. Plastic Gang! Lo doti. Ishayiwe, ishayiwe, ishayiwe. Wena mani. Funa umncengo. Soncenga inyuku. Ya, bamshilo nomafikizolo. Plastic Gang! Lo doti owenza la kuleli nxiwa. Usuphelile. By order. Inkani ye-plastic gang. Leli nxiwa sekwelethu. Sekhulumile umfowethu. Leli nxiwa sekuyelethu ngenkani. Nale hub yenu siyithatha siyiphihlize. Segana banda. Awusebali yaqala futhi lo yena lo ade uthi uzohlaba impama sekuyena obale yaqala like oh. Hey mfethu hey. Awuthi ningaphi nini? He? Lempela niyikhethele yona le? Ukudla idakamizwa. Lalelani la bafana bami. Azini ukuthi nina bokugcina abazojoyina i-plastic gang ngenkani. Lethu. Thola indlela yokubaphanisha laba. Lalelani la nini. Sukela namhlanje niyi-plastic gang ngenkani. Nike niphinde nigoloze benginibiza. Elias hlabe impama. Elias. Goloze benginibiza. Thatha nali ikhandlela nelilayithi. Layitheni. Uzithini ma? Sondelani. Uzobafaka isiyalo. Size isiyalo sa blade. Sithando sami. Uzosithatha njengabelungu. Okay, boss. Nabakhani. Yo, ngaze isidumu mfethu ngibamba manje mfethu. Babambise ikhandlela figuratively and literally. Hajwayele ublade. Shit. I want this is another level of disrespect. I can't lie, no. Like any disrespect le. Uzosithatha njengabelungu. Okay, boss. Bambani ikhandlela. Ikhandlela layo pho. Khoma. Emotional damage. Kumele ukushawa la. Plate mfethu. Cela usishaye. Asishaye mfethu. Awu. Yayini, ngicela my teacher call me ethi I can't wait to marry you. Niyenze ibe slow motion. Angiyazi mina leyo ngoma. Hey, hey. Ah, la, la. Yo, yo, yo. Nkosinathi, akhala Nkosinathi bese wayihlalela phansi le episode, wayicabanga, wayibhala. Hey, can't wait for episode 2. Let's go, man. You feel me? Ngenhlanhla ngambona sengihamba. Sawubona. Yebo, sawubona Nkanyezi. Unjani? Ngiyaphila. Wena unjani? Ngiyaphila nami. Hey, kade ke bozama ukukufonela. Ucinga ulibambi. Eish. Hayi, mhlawumbe ukuthi angiyibambi nami ngingayazi. Kuhle ke ngoba nakho sekwenzeka inhlanhla sahlangana. Siwumndeni wakaMbhele. Besicela ukuthi lento ebeniyenza noThando iphele. Kahle kahle futhi siphelile ngoba uThando ngeke aze abuye aphinda ubeke umcondo wakhe la entuzuma. Bathando. Chaza ukuthini ngalokho? Chaza ukuthini ngalokho? uThando ngeke asahlala la. Sengimthathele ne-remove esikoleni. Ma uthi ngeke ngeke sawubeka umqondo wakhe la entuzuma. Uchaza ukuthini? Usehambile yini? Usehambile yini? Kanyezi, isona sinqumo esisithathile leso njengomndeni wakaMbhele. Usamncane uThando ukuthi angathatha impilo yakhe ngenxa yakho. Nawe futhi ngokunjalo usamncane. Athathe impilo yakhe. Bathando. I understand mina. Kanyezi. Uthando. Oh, boss le hawu mfethu. Thando, ngikucelile ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uphuma endlini ungitshele. Please. And ngikutshelile ukuthi ngaso sonke isikhathi uma uza la, ungicele ngihambe nawe. Akukho safe lana uma uwedwa. Sisi wami, iyona ndaba engifila safe kuyona le. Uwedwa. At least noma ngelana akekho umuntu ongijajayo. Even ekhaya bangibukisa umuntu oyisihluleki. Umuntu ongenasimilo. Angikho njalo mina. Mina ngiyakwazi ukuyiphatha kahle. Ngiyiphethe kahle. Khoba iphutha elilodwa nje. It's okay. It's okay sisi wami. Ngikhona mina lana. Asikho isimo esingadluli. Hey, Ngiyakuthembisa ngizoba Go wonke nje ama-role engikwazi uka-etha like ngintsembe ngoku-etha ngiyazazi sanene Nkosinathi mfethu uma ubuka le video wena ngiyazi ukuthi ayibuka but uma uyibuka sign me up for free, you feel me? Like ngizoshaya mfethu episode eyodwa uzoba impressed, you know what I'm saying? But asikho lapho like kuwo wonke ama-scenes engikwazi uku-act angikwazi uku-acta ngikhala angikwa like it's angikwa mfethu nginga-acta mfethu ngi-serious ngiphoxa umuntu nginga-acta mfethu like la yabo mfethu awodwa ukukhala hayi fana tata okugcina fana ngiyagcina sengihleka phela angikwazi fana mhlawumbe angaze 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 aze ungihlabe ngempama or something like yabo mhlawumbe ufakele izinto yabo mhlawumbe ilo i-perfume emehlweni kuze kuphume inyembezi ya mhlawumbe-ke noma mhlawumbe ngidle oh ngidle into ebabayo ya yabo mhlawumbe ngidle into ebabayo mfethu yabo oh Khoba iphutha elilodwa nje. It's okay. It's okay sisi wami. Ngikhona mina lana. Asikho isimo esingadluli. And ngiyakuthembisa ngizoba nawe kuze kudlule yonke lento. Angazi sisi wami. Angazi sekuphela inyanga engaka manje umshaye ngiziphi. Ngimfonela akayibambi ifoni. Ngimfonela ngenye inamba ayibamba mase ayidropa mase iphimbo lami. Ah, ngenxa nje mfethu uthi ngenxa nje Ngazi. ukuthi Njani? Sekuphela inyanga manje. Kodwa ayikho into elungayo. I think usuphele u-3 months ngishaye ngizipha. And ngidumile endaweni. Ngidume njengentombazane encane engenasimilo. It's like wonke umuntu belindele okuhle kuphela kumina. Yes, you Kodwa are a manje- boss lady, like wena uma uphatha amantombazana manje masutshoca amantombazana azosenjani mpha. Okay, so this is serious situation and let's be serious. Ukuthi angikwazi ba serious mambo abafana tipo like kumnandi kakhulu film. It's like wonke umuntu belindele okuhle kuphela kumina. Da ukuthi umuntu awenza Kodwa manje amaphutha. sengiphenduka isiphoxo nje sentombazane. Yes, ngadlala, ngadlala, Sisi ngadlala. wami. Ngadlala. Ayi. Ngiyacela ungazizwa ngathi uwedwa. Ngikhona mina lana. No sisi wami. Ngeke usakwazi ungisave. Sengimoshakele kakhulu. Khona nami angisazazi ukuthi nguba. Sengihlezi ngicabanga izinto ezimbi mihla namalanga. Uyazi hlezi siwaxala amantombazane adweba ama-tattoo, afaka amazinyo. Nge-tattoo na. Njengamanje iyona into ehlezi isemqondweni wami leyo. Hlezi ngicabanga izinto ey'wrong, including ukuthatha impilo yami. Oh, okay. Okay, sengakhumbula. Kombe uBoss Lady use-actor kwenye nje vethi i-series yabanye abantu. Mhlambe this is like her last scene from Abafana Boy. Mhlawumbe semuve kwenye indawo, kanti kuleyo ndawo vele ba-actor and futhi hlezi bemfaka i-thumbnail, ingakho bethola ama-views amaningi, kodwa like angibalandeli for some reason, like kodwa oh shit, mhlawumbe le goodbye yakhe for me. Ngicabanga izinto ey'wrong, including ukuthatha impilo yami. Kumele ukuthi ngihambe ngiyoyiphosa esitimeleni. No, Thando. No, mntakama. Ngiyacela ukuthi ungayenzi leyo nto. Ungazizwa kanjalo. Ngikhona mina lana, Thando, ngiyacela. Ngiyacela mntakama. Ungayenzi leyo nto, ngiyacela. Yabona mase khuluma nje umuntu kumele uyisondeze kuyena, like each and every like step akayithathayo ula eceleni kwakhe, akaphefumuli ungekho, like bonke mase ngizwe mfethu usisi wami ethi ucabanga uyibulala, mthethe mfethu ungayenzi leyo nto ngoba sizophatheka kabi. Yabo, ngimtshele, mtshele, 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 kodwa ngeke ngikwazi ukukhala, like I'm not the type of person, but uma kuthi uyaphuma mhlawumbe uthi uye esitolo, ngiyamlandela. Uma ukuthi uyaphuma uyawubani bakhe, ngiyamlandela, kodwa ngihlala nabantu mhlawumbe ngizoba mhlawumbe yabo like distant nyana kancane, ngimgade, like zonke steps sakhe ngizosigada until ngize ngibe nesiqiniseko ukuthi use-right, ngoba you will never know, baba, you will never know, Femi. Ngiyacela, ngiyacela mntakama. Ungayenzi leyo nto, ngiyacela. No sisi wami, ngeke ngiyenze leyo nto. Kodwa into ehlezi emqondweni wami leyo. Ngakho-ke siyacela njengomndeni wakaMpela ukuthi umyeke uThando, uqhubeke nempilo yakho. Ilokho nje bengifuna ukukutshela kona. But ubengakangichazeli nje. Umefona nje ungayiphenduli i-call, uze iphimbo lakhe uyi-drop i-call, like waseyikhalisa manje. Ilokho nje bengifuna ukukutshela. Ngamhlaba impama uyabona. But Ubusisami ngamhlaba impama qaqa fethu. Nje. Bengakangichazeli. Kanyezi, sacela ukuhamba nkosi yami, ngiyaphuthuma. But bengakangichazeli nje. Fethu lento okhweni fethu worried ngabanye fethu ngomunye ukhweni like Ubengakangichazeli nje. Sizomshaya kanjalo amile dog, like ngimele mfethu ungitshele mfethu Andile mfethu hamba hamba um-entertain yabo. Bo siyakhala. Kuyoze kube nini ngikhathazeke emphefumulweni wami. Kuyoze kube nini Amile mama. Nkosi. Masukhala mama. Ungakhali mama. Now that's going to wrap it up for today's video. If you enjoyed that video, please don't forget to smack the like, smack the subscribe. Well, you did enjoy that video, I mean, you're still watching, right? Leave it down in the comment, like just type in W reaction, L reaction, you suck at reacting, you good at reacting, react to this, react to this. Just comment or type in LOL. Important, just type, like just comment, baba. Feel me? But for now, I'm out. Peace.